hicimos nosotros. Joselinda Beshisaya, no me hicimos nosotros. Ake ngithathelele ithuba ake ngishayele izandla intunsula udunudunu umfoka amanqele ngesenzo sakhe sokuthi akhiphe lamazwibela lawa angeyona ipromo futhi angeyona ingoma yakhe. Amazwibela nje into avele wayiplana lena, wayicabanga, wayiplana, wahlanganisa amagama, waya lapha estudio bamfakela izinsimbi and then wayenza lento as if ipromo. Lento kumthandeni uyenziswa ukuthi indaba kaKhuzani, uKhuzani nje bafowethu soloka trenda nje. Utrendi waya bafowethu uKhuzani lolu hambo lakhe la ko Dubai. Uyaposta every day uKhuzani. Ubamba itrend ngisho engekho la eMzansi. So bekumele umthandeni enza imizamo zokuthi naye akukhulunywe ngaye, kukhulunywe ngegama lakhe. Njoba nje ekhiphe le ngoma engengoma nje ethi ziyawushaya lapha kwaNtibane, ziyawushaya kuphi uthi yena ke uyophosa nje ithawula. Le ngoma yakhe ke ngengoma iwubuhlakani obujulile okungenzeka ukuthi mhlambe ama Red Nation iningi lawo awaboni lobuhlakani. Iwubuhlakani obujulile le ngoma, iwukulanda itrend ekubonakalayo ukuthi uKhuzani uyigwinya yonke ngoba ayi ingenhla. Hawe uyayigwinya itrend uKhuzani mesethe uyayigwinya abafana ayikhohlwane. Yonke into wavula umlomo nje, wawuvula umlomo engasawuvula ngaka umlomo ukuvela nje kwakhe. Ukuvela nje kwakhe akunqeni ukutrend ukuthi lento ayigqoke eDubai ayimfanele. Vele kutrende lokho nje ukuthi wayegqoka into uKhuzani akunqeni ukutrend iskipa esisodwa kuthiwa hawu nayizolo begqoke leskipa namhlanje uKhuzani bafethu uyayidla itrend uKhuzani. Uyabona? So asimshayele izandla untunsula uma engabe kubonakala ukuthi igema ayimshiyi. Uyayibamba ithi yamshiya ayibambe, ithi yamshiya ayibambe. Ubuhlakani lobo bafowethu. Ubuhlakani lobo. Le game ngasho mina ngathi le game kaMaskandi between uKhuzani noMthandeni ikwelinye izinga. Bambalwa abantu abazoyifunda igame edlalwa uKhuzani noMthandeni njengamanje. Bakhethiwe abantu abazoyifunda. Bese kuya ngokuthi ke ingoba khona abantu abanjengathi ke esibambayo nje igame esihamba nayo nje esigudla nje eceleni kwayo, igame nje sigudla eceleni kwayo, ithina esiphethe amanzi. Ale game ithina esiphethe amanzi, silo sibaphuzisa amanzi nje mase bomile kule marathon kule game yabo abayidlalayo. Ithina esiphethe amanzi, silo sibaphuzisa amanzi nje. Uyabona? Ithina ke sobuya ke sivule amehlo laba ebaqashela igame. Vele kufanele igame ni inhlule indide nonke ngoba isikwenye level iqashile igame manje. Ikwelinye izinga igame kaKhuzani noMthandeni. So sikushayela izandla ke Ntunsulu ukuthi uyazama Nkosi yami ukunwantela uyibambe uyikheje igame ukuthi hayibo hey naku ngisala ugijima ugxuma uyibambe uyibambileke mfana. Njengamanje kutrenda nje ivideo yakho lo yenzile ecishe ifane nepromo kodwa okungeyona ipromo. Siyazi ukuthi ipromo yomsebenzi wakho iseza. Siyazi ukuthi ipromo yomsebenzi wakho iseza Mthandeni. Uyabona? Yobe inezinto nje ezihlabahlosile ezibalekayo. Kuyobe akuyona le ayinalutho le. Umsangano nje lona wokubamba itrend. Siyabonga mfowethu, ma Red Nation. Wake up! Zinsha.
Tati